Sabathike uTown, kanti ngaphandle ebhentshini khona ke uBerry, ukhona lapha ke uKutlwana, unyango khona futhi ke ekhona lapha ke uMessi, khona futhi ke uSibo, ekanti lapha ke technical team khona la uMaswangayi ke Balotelli umqeqeshi, kanti ke lapha ke uMathebula ke Tawo uyena ke la assistant coach, Maswangayi ke Swansea, lapha ke uyena ke la uSheme ukuthi iyozala nkoboni set ground ke sizakwena lapha nasekuthola umke ubani ke ogoba kophondo kulapha ke amaqembu amabili, kodwa ke bashaya ikhanda nje uyaphumela ngaphandle. Kuyofuneka ukuthi abaqeqeshi ke nabadlali cishe ke bonkana basebenze kalunanga lapha kuJonathan, uyena kophethe umdlalo, uhamba lapha noHlatshwayo, ukhona futhi uDlamini ngale ke wasibheka isikhathi sakhe uJonathan, lasuka lahlala elisusa lapha ke bathini bona lakhe imdake leZambia dance nangapha ke tso ake sibheke lapha leZambia dance, base belithatha ke abalapha iMuyeshe, base belikhomba ngaphandle, belisusa futhi umxoyana lapha ko captain athathe bona ukucaba enangejika kamnandi ke elapha ko kucaba anikeza Sibusiso emxoyana, ake sibheke lapha ke liphakamisa nanto enikeza u-Agam, ekhona base belithatha abafana ke beMuyeshe, bathi ke ngaphandle khona ukuphila sukile umdlalo nothi Muyeshe nothi abafana ke bathini bona JK Sinebu sekhona naye lapha ngibonile ke lapha ke district guest khona BM Sports Culture ukhona futhi ke naye, kodwa ke lapha ke phakathi kwenkundla ake sibheke lapha ke bathini la ikhona ke iMuyeshe, lapha ke bazama ukujika la benikeza ushoti Maphalala, elibeka lapha ke right back, ake sibheke balithola la uthini ke la uNompembe, uthi hayi madoda, lelo bhola ke ake libekwe lapha ke phansi kuzohlalisa bona futhi ke bathini bona, athi ke bese bathini lapha ke emuva, ake sibheke benze njani ke lapha ke yena futhi kuMakhosi angelithatha libeka lapha ke phambili, ikhona ke uThawa, elithathe ke lapha ke uThawa, enikeza ushot Maphalala, waselivimbe kugcaba elisa lapha ke neZambia dance team, ake sibone lapha ke Mavo enange lapha ke Tom ethwala ke indoda uzoligoma ithano, enikeza lakhe, balithatha ibhola kalakhe balibeka phezulu, Maponya anangu la aka Maponya yenze njani kuMaponya, yalithatha libeka kumxoyana, nanti beligoba neZambia dance sekhona lapha ke bathi ke imoli enkulu khona lapha ke uMaponya esezama ke lapha ke ukuthi ashintshe ke ukwenza bone lapha ke uthe futhi ke naye ngale ke phesheya kwenkundla bathanda ukuthi ke bahluphe ke kulesi mzuzu. Ake sibheke la eMuyeshe, bathe ihlangene madoda, phakamise lapha ke eMuyeshe, kodwa liza ngaphandle ibhola labo la eMuyeshe. Baliphonsa lapha ke eMuyeshe, elilapha ke manje kwendoro, elithathe kwendoro elifaka phakathi, ake sibheke lapha ke benze njani, liyalapha ke esandleni sokudla, bazama kushoshela baya phambili abafana beMuyeshe, nothi Muyeshe nothi lapha ke bathini bona, ake sibheke futhi elilapha ke phezulu amakhanda ebelithatha belifaka phakathi kenenkundla, ake sibheke abafuna ulakhe imdeke, kodwa khona lapha koJuju enangelithatha lapha koJuju ethi dlala kekhalike lilapha likaJuju futhi, ake sibheke bazama ukwenze njani, banikeza uMayaka, uyafika uMayaka, ebona shoti Maphalala, wathatha uMayaka, uyathatha uMayaka, uzokenze njani, ake sibheke lapha ke iMuyeshe ebazama ukuliveza, ukhona ukugaba, uzokwenze njani ke lapha kokugaba, enangelithatha libeka ngapha ke ekhona uMatlaba, uyodayisa ngalo uMatlaba ekushoti Maphalala, ake sibheke lapha koshoti ayikhona ke akuyena koshoti, uyena koThawa, ethi uyamuzwa uzwa lapha ke ugoalkeeper, uyena lapha kuVusi, wase lapha ke ibhola langaphandle nangelisusa ngokukhulu kokuzethemba, elifundisa kanenkundla, ebona ukugaba enze njani ukugaba, ethi ufuna lapha ke Tom, ebona ukhona kolakhe emdake, anikeza leZambia dance, banikeza Agam uMaponya, uyalithatha unjabulo elifaka phakathi kenenkundla, badayisa ngalo, khona uJuju, elithathe lapha ke Juju, nanganikeza lapha ke Doro, enze njani uJuju futhi, edayisa ngalo, banikeza u-Agam young man onside, young man young man waphakamise phezulu pale, itholile ithuba ilapha iMuyeshe, yalithola ithuba futhi lapha ke yena la bathini bona phela umdlalo ngudekase sizanani ekazokuba khona futhi ebabeza lapha ke umdlalo ke lapha wesibili sukile lapha namuva elisusa lapha ke uyena ke la ugoalkeeper kamakhosi. Course ake sibheke benze njani ke. Bazolithatha phakathi lendlule, banikeza ngapha ke, kukhona lapho khona ke udaba ngathi beliveza 40, eliveza lapho ke manje Stones anikeza ke akhe uMaponye, enikeza lapho ke Young Man, banikeza uMaponye, ethatha uMaponye angalifundisa, enikeza uMqoyane, uyalibhala kamnandi uMqoyane, enikeza lapho ke Joe, ezenjani lapho ke Sophia uzoligoba mayithana waligoba ithuba, hayi ngeke lizosusa lapho ke, lisusa bona futhi ababuyeje lapho ke muva, ngibona ke ukhona lapho ke lendoda abathi ke umakhosi iphakamisa kwamakhosi, ethi ufuna lapho ke jawo elapho ke phezulu. Bese iqedile vele ukhofu. Abafuna ke bemuyeshe, banike lapho ke red bag, ake sibheke, bazama ukujika 40, iyona la imuyeshe eliphakathi kwenenkundla, ake sibheke bathole lapho ke ndoro, uyalithatha ndoro, ethi yaliveza ke kodwa khona lapho kokudaba waseleka nje lapho ke kunozinti wakhulu ke lapho ke ukushesha, akasibheke lapho ke phezulu ukuthi ke benze njani ke abafana ke bana lapho ke manje, bathini bona? NanguMaphonya, Jabule Maphonya, ethatha uMaphonya, elibeka ngale ke umphatha, ethatha umphatha, elifundisa, eyikhona ke basebezama yase lapho ke goalkeeper ngomzuzu ke lapho ke cishe emzuzu lapho ke kweshumi ke nanhlanu, nothi lapho ke bathini bona? Nothi uyeshe sonke sokuqala baba, ngiyacabanga ukuthi nawe ungabulisana abalandeli, bese ke uyangitshela ngobheka lapho bathini bona, ubheke futhi lapho ke uyeshe amalala lapho amabili, ngicabanga ukuthi ke bayimisele ukuthi bafuna bafike lapho nakula 16. He Vivi, e re ko lebohe wena Vivi ka nnete, ke lebohe ka nnete le babamedi ba yona papadi ena e leng hore ya bapala tsatsing lana jwale. Empa wena Vivi, ntho ka o jwetsang yona e nngwe fela, a ko shebe mane harampa lebala hona mono, ke shebile monna ena o thweng ke ena aka ba mmeile mane harampa lebala. Wena Vivi, ha ke tsebe hore na ebe ho etsahala keng, ebe na bakwetlisi ba e nahanne ka mokgwa o jwang. Ke mama, ngikhumbula kahle ke umdlalo wokuqala wayo la, angazi ke naba bafuna ukushintsha, ngathi ke ingaba ke nomthelo ongemuhle leli cishe ke lento yenzeka phakathi enkundla, ngibona babawela izandla, bathi ke ngcono bashintshe. Ngazi ke ubani oshintshayo, noma uyavuka ulakhi umdaki angisukuma, noma uyavuka, noma benze njani. E jwale wena Vivi, ka nnete, empa ebile hape ha wa sheba ntho tse ngata haholoholo, ke shebile mane e le hore papadi ena ka mokgwa e leng hore e tjhesa ka teng, o shebe papadi tse kang tsenana ke papadi tse leng hore di lahlela dintlha haholo, ke papadi tse leng hore di fela ka digoli tse leng hore di phahame haholo. Kodwa ke ngibona lapho ulakhi uya ngaphandle, ngingathemba nje la uzobuyeka lapho ke emdlalweni, leya ndoda ke isivele ke evuka kumuyeshe lapho nizombe ke sokuqala nothi muyeshe. Kodwa ke unompempe naye ke lapho uJonathan uzonikeza ke la afana ke abafana ke bebala lapho nikeza ke naye lapho ke wathi kubahlaba njengompempe, angazi ke. E Vivi, ho latela ka mokgwa o ntse ko jwetsa ka teng hore papadi ena e phamisitse ka teng, wa bona hore hangata-ngata banna ba dula fatshe, o latela ka mokgwa o leng hore e phamise ka teng hore ba lemala ba bangata ba teng ba dibapadi tsenana, empa ha re tsebe hore na ho tlang ho etsahala ke eng wena Vivi, hobane dihlopha ka bobedi di batla dintlha ha o le tjena. Iyozela nkomoni, babili ke babhekile lapho ke nangu Jonathan uzonikeza lapho ke, ngicabanga uzonikeza bona futhi abawela, enikeza kwesikara, elithathe kwesikara, lise lapho ke emuva ke, kukhona ke ukudaba, elithathe uqhube, elifundise, elibeka ku-left back, ekhona lapho ke Mcoyane, alifaka phakathi, ebona isikara, enze njani ke isikara? Ufuna lapho ke umdaki, elitholi lakhe, ayikhona, eliveza kamnandi, ufuna ijubane lakhe lapha ke leyandoda uyangeni, khona ke baselamshiya futhi ibhola iya ngaphandle, zephonso ke, phonso ke, bona futhi abana lapho ke kumuyeshe ngaso ke sonke sokuqala yilapho ke uJuju, ake sibheke ukuthi lapho bazolenza nje, bazophonsa ngokhulu yokuzethemba, ukhona lapho ke leyandoda, bathi ke yena futhi now Stones ayiveza kamnandi, balivimba kababemuyeshe ilapho phezulu, ake sibheke bazolenza njani, ebafuna lapho komxoyane, uyalithola umntwana, elibeka phambi, babuyisela kuyena futhi, enikeza Skara, ebathini bona? Eliveza ke, enikeza lapho ke Young Man, uyalithatha bona Tom, ebona Young Man yesterday, elithatha, eliveza, ebanikeza lapho ke, ake sibheke ukuthi ke ubani loyo uzama ukuya phambili, nangezama ke funa amakhona lapho ke akam, kodwa lapho ke ibhola ebasekelima Doro, yathatha uRondo, uthe. Ethumela shot maphalala enikeze umdlali ikengaphi ukhona sesonke ukhona ke lapha ke lesibhena ulakhe elibhese ulakhe enikeze lapha enangustumza zame kukustumza ayikhona ke iyanqoza iyakokoda. What a beautiful shot there wena Vivi, e le hore e bitsuwe ke yena ka mono Stumza. Beautiful shot e le hore o e le romelletse, empa Sethibathibane se sebeditse, se entse mosebetsi o motle haholo wena Vivi. Yebo, phakathi ke nenkundla bathola lapha lekwesigara ethathe ngapha kwesigara enikeza lapha nomatlaba. Wenze njani umatlaba? Ayikhona kumatlaba, ibhola lakhe ke la ngaphandle. Nothi bathile bona nothi uyeshe isombe lesi-ke sokuqala esisesikhathi lesi umdlalo ke wokuqala. Akebheke lapha ke manje ekuyena umdlali ke mfundisi ke nenkundla alibeka lapha ke center back. Akesibheke lapha ke bayaphambili abafana ke bemuyeshe bethi beliphakamisa bona ke babodwa lapha ke abawla lapha ke langale ke Daveyton bona futhi bathini bona lapha ke kuvusi ke unozinti nangebheka ukuthi ke nayo uzolenze njani. Uthi madoda ake nivele elifaka isitatulo ko-size 10 ufuna lapha ke ulakhe phakathi ke manje nenkundla ekukhona lapha ke okudaba ayikhona ke lokudaba. Nanti ke young man enze njani young man? Uyabavala abavula young man wenze njani? Uzophasa nami ayikhona nangejika enikeza lapha le aka Jabule Maponya elifundisa ke nenkundla Maponya elibeka ngapha khona uStumza uyalivala uyalivula Maponya aka ake sibheke lapha aka wadayisa ngalo shoti maphalala elapha ke Muyeshe. Ake sibheke bafuna ukuthawa uyafela nami ayikhona ke ngamakhanda ebathela ukudaba iyaganga lapha labathini bona wasevele uMatlaba ethi ngaphandle khona ukuphila konakele ekubi ngendlela esimanga lapha ke Thimbi. Uyabona ukuthi ke cishe umdlalo ke lapha ke uphezulu bayashesha futhi ke mabili amaqembu ubheke bathini bona ubheke futhi la iMuyeshe. O tsebe ka mokgwa ke e shebileng ka teng, ka mokgwa e bapala ka teng wena Vivi, wa e bona hore ho na le hlopha se leng hore se batla dintlha hobane bathini yona ke yone ka kareng e hlasela hore, empa Moyeshe e ntse le ka ho ikondema ke yone e leng hore le yana jwale e ntse le ka ho kena ka mane ka di-eighteen-eng, empa ke re ke a sheba bathini yona ke yone e leng hore e matha mane pole position hodimonyana wena Vivi. Lavela thela amanzi kancane lapha la izulu lavele lasehlisa nje kafishane, kodwa ke sibheke nanga lapha uDlamini ephakamisa ibhuloko lakhe lapha uDlamini engasazi ke ukuthi ngabe lapha ke uthini, kodwa ke lapha komdlalo lapha umdlalo wokuqala la osuku nothi ngapha nothi kale izophatha uMfuyane futhi ngaphandle. Abayisekhona umqondo isinakho nalokhu sibambe khona la bayifake i-change. Izosuka lapha ke emuva elisusa lapha kumavusane lapha kunozinti nangebheka lapha ke ukuthi uzokwenza njani nangelisusa lapha ke ngokukhulu kuzethemba unikeza lapha ke unikeza lapha ke umdaba ethatha umdaba eliseke phambili afuna lapha ke yakhe balivimbe khona baflonya ethathe aka elikita kamnandi enikeza umxeyane eliveze lapha ke umxeyane bafuna yandoda abathi utho ebona khona olodam wasebolisa ke ngaphandle nana isizanane nangu umxeyane ake sibheke uzomgoba nani nangiqhuba kamnandi ikhona iqhuba ibhola esephumele ngaphandle vele ingakho unopepe wothi ke phumele ngaphandle i-goal kick izosusa lapha ke lapha ke umakhosi ethathe lapha umakhosi ezenjani enikeza kuJojo kuJojo ebona ibhola lakhe lasela ngaphandle kuzonikeza igama elisha lapha lenziwa. Nikeze bona futhi abafana abathile bona. Yena fanele sibheke oDonzo. Uyena ozokhonza. Nakumele fanele sibona. Futhi wasevimba la Wabona. Beware of that guy. He can do you something when a baby. Top corner. Wathatha lakhe insizwa ekamjake ekuyagijima lapha ukuthi Wathi lakhe ngiyayithatha into enjena wasebeka phakathi kodwa nanti lasuka elisusa lapha elewuthawa elibeka phakathi nenkundla yomthawa enikeza lapha elemathi mayaka elifundisa imayaka uthi nompembe uthi adlale amadoda enani befaka phakathi ushoti maphalala eliyathatha ishoti enikeza lapha elinejojo akasibheke jojo langafaka phakathi elapha lejojo enikeza lapha elemanoya lilapha elemathekelike ethatha khali kufaka phakathi aka maponyo aka maponyo aka wasala phansi maponyo uthi nompembe uthi dlala shoti maphalala ezama ukujika lapha ke wasebenza umatlaba elisa lapha ke phambili wathatha ujojo enikeza ukhanyiphe akasibheke uqale emuva futhi ethi dlala nezinto enikeza lapha ke uyena ke umakhosi umakhosi futhi elibeka ngathi khona ibheke akabheke mfundisi futhi enikeza lapha ke ujojo eliyathatha ujojo elangibheka futhi naye unekezana uthi amadoda namajezi amnyama shoti maphalala kodwa ukhanyiphe eliyathatha ukhanyiphe enikeza lapha ke ujojo ilapha ke emuva futhi ekuyona la emyeshe akasibheke lapha ke leyandoda abathi ke umakhosi elibeka ngale ku right back elibeka khona emyeshe futhi ezofaka phakathi enkundlana yebo enikeza uGesh Mageshe uyathatha uGesh Mageshe elizamukisa ke phambili ebafuna lapha nangosikala elivimba enikeza lapha ke Mtoyane balibisela kwesikara futhi uyasikaza isikara ethi dlala Mtoyane enikeza lapha ke ikhona balibisela kwesikara futhi wenze njani isikara eboneka udaba uyathatha udaba uzolenze njani ke ngokhulu uzethemba elisa lapha ke mavusana uyena uvusi wenze njani nangejika lapha ke enika isikara iyadlala ibathini bona iqale lapha emuva ugcabe eliphakamise akasibheke lapha ke benze njani ukhona la umaloya uyalithatha ke wemuyeshe eliveza kamnandi umaloya esibuleka amakhanda ayikhona ke u-aga umaponya ebasebemvimba bamaponya lilapha lekalike akasibheke lapha uzoligoma nam eliveza kamnandi ukhalike anatile abuya nemuyeshe asebelithatha young man elithatha young man sala phansi umaponya wasala phansi umaponya. Akasibheke lapha emuva ke khona ke uMatlaba uzolithatha uMatlaba ebamile lapha nawelakhe umele neZambia Dance beliphakamise ngokushesha lapha likaMathema Makhwale akasibheke lapha lapha lendoda yabathile yena ke uGesh Gesh egush Magesh ethunikeza uTown uyajika lapha ke Town uyaqoqota uba ayikhona ndolo phambi sikhathelelo. Liza la fanele ngizama ukubheka. You take one for a team, Fifi. Ha o le tjenana, o bone hore ka nnete wa tsamaya monna eno, a leka hore ka nnete a lwanele sehlopha. Ha o le tjenana, wena Fifi. Hayi, ngempela ebisihamba nendoda yakwaNtoro. Tsebe mehleng yane ya rona ya pele, wena Fifi, ha o sa ra rona botshepi sethuwa majwe, re ne re o jwetsa, re re it's either ho sala bolo kapa ho sala monna. Njalo nje. There should be something e leng hore ya sala ha o le jwalo, Fifi, empa ana jwale ke bone hore ba re ba breaka di-window, Fifi. Yebo, uNtoro umela fanele na Olete, nang Olete zama lapho nithuba. Oh, wangisho konakala yasha lapho crossbar, engakubonakala lapho ke uPhosi wasizwa i-crossbar kona kunjalo Tsipi ngabe sikhuluma lapho lekunye udaba. Ke Fifi, e ne le sebodu sa ntho e se ka ntho nthono, empa he bone ntse ba re ka o kena bashana ba yona ka bale moyeshe. Well, Fifi, o e bone free kick eno e ke buang ka yona. It was one of the best free kick e leng hore e teng, e tshwanang le yane re o kena Lucky Mjaki, wena Fifi. Yebo, yabona abapha abathanda ukutetisa ngebhula, akho nto ezayo la. Ho na le ntho e tlang, Fifi. Hayi khona. Banna, o tsebe hangatangata ke re ba matha ntho tsane tsa teng tsane. Baphathi. Banna ba tlola-tlola kaka masaka, ba tlola kaka ntho tsena kaofela hore ba tlo tla ba nka tournament ena ya Aimakamo. Uyabona manje, angazi ke ukuthi bajika kuphi, kodwa bajika ngale emva kwezinto, afuna ukuchaza ukuthi kunani. Ba bangata ebile ba robala, Fifi, ba sa apara. Ba bang ba robala ba tlamme dintho thekeng mona, ho thwe ba tla wina hosane a biyanong, ba ka etsa jwalo, wena Fifi. Oh, young man, ephakamisa young man, ethulukela phakathi, ekukhona lapho noledam, ethatha ubona uNtoro, bandele muva futhi, ebanikeza lapho ke, egezi, u-onside uTower, elebheke lithola elaselemshiya uTower, not Muyeje, one bathini bona, elapho ke digrand ukhelo kuqala usuku. Yabona into ebengaseva ngabuya. Fifi, e ntho eno e tlang ka fane, o tsebe ha e etsa jwalo, rona ra e tseba hobane re e tlwaetse. Benenza njani zolo? Yabona bathini bona. Ah, ha se batho ba tseba le bona hore ba Angina internet. Ha o le tjenana, o tsebe ho na le ntho e leng hore ba e entse, Fifi. Ba tseba hore ba e thiba jwang. Angina internet. Pula ya jwale ntse ko jwetsa, ke re ho na le ntho e leng hore ba e tseba ba e entse. Yasenze njani? Sashayisa. Ana jwale, Fifi, pula ke ena ya tla hore a bona ka lebaleng. Siyabuya futhi namhlanje lapho ke sibanikeza ke umdlalo wabo lapho bathini bona nobuyeje, asazi ukuthi lapho ke lezayo izovela ngempela, not Muyeje one bathini bona, lapho ke baklaba naleliphakamisa baqala phakathi, ufuna u-aga umaponya asebelithathe uNdoro, elibheke lapho ngeshoti maphala, enikeza uNdoro ngapha, ebanikeza uThawa, wathi uDlamini hayi Ndoro, uso-offside. Ngaleyo ndlela lizokwethathe lapho nabathini bona, balise lapho ke phambili. Ngibona leya ndoda la uSikara umile ke duze nebhola yendlula, uSikara unikeza uMatlaba, yathi futhi uMatlaba nangelisusa lapha like uMatlaba, enikeze ku-goalkeeper, enikeze uMatlaba, ikhona uDaba, eliphakamisa uDaba, balivimba liphakathi enkundla, Maponya badayisa ngalo uMaponya, bayalwa futhi, walibhala balivula, bafuna uMaponya, yenza uthina uBhembe, uJonathan uphethe umdlalo, uhamba nensizwa yakwahlatshwayo, naleya nsizwa yakwaDlamini phesheya kwenkundla, bona abasizi bakhe, fourth official khona, khona olaphana onawo, khona futhi la uGofrey, ubona abaphethe cishe lapha yonke le midlalo lapha phakathi kwenkundla. Ake sibheke lapha leya ndoda abathi-ke uSikara uzolithatha lapha esitikini se-center line, angeliveza ngapha kwi-side right, bafuna ukufunza khona lapha esitolo uthi bebe kuyadlalwa Dudu, elithathe lapha Dudu, landelise lapha ekuGusmagezi, uyalivimba uSikara, ilapha phezulu, bafuna uDoro, ekuphakamisa uDoro, ibeka phakathi kwenkundla. Ake sibheke lapha leya ndoda ekuthi izolenza njengomayaka, elithathe umayaka, elibeka esandleni soxele, kukhona lapha uba elithathe uba angengena phakathi kwenkundla. Oh, lapha angazi-ke lapha nangethinteka, ngizama ukubheka ngathi uStonza loya, uhlezi phansi ethimini, angazi ubone lapha kuqala-ke lapha-ke sebezoqala futhi. Lapha-ke 1 bathini bona nothi lapha-ke imuyeshe asazi lapha ukuthi iyozala nkomoni kodwa bazosusa lapha-ke kususa uyeshe ebafake ijesi ebafuna-ke udoro ehlahlapha-ke ebabona ukugalikalisa emuva-ke elikesumageje lilapha-ke kujuju ababona lapha kujuju ubeka lapha emuva futhi elilapha-ke kuyeshe ebasebebhimba abafana-ke balapha bathini bona kodwa ukhona-ke la ukuba elapho beliveza bazama lapha ngamakhanda ukhona la umkhoyane waselithatha ake sibheke lapha bezama ukuliveza futhi ukhona usibusiso umkhoyane-ke ukapteni ade lapha ibhola elizobuya-ke lapha ngaphandle bavele bashintshe wena la Vivi ho na le ntho e tlang. And ha ko jwetsa hore ho na le ntho e tlang, o ska makala Vivi. Ho na le ntho e tlang. Ha o ka e bona e hlaha ka vale ka leboya ka kwa, o tsebe ho na le ntho e tlang Vivi. Sure. Ha e hlaha ka kwana ka ntle ka botjhabela, o ka se e bone hore ya tla. Ha nako e hlaha ka leboya, ho na le ntho e tlang wena Vivi. Hayi seyidlulile. Ke a o jwetsa ya tla ntho eo. Hayi seyidlulile. O tla a re e behe monyetla fela re tlohele re leletse hanyenyana mokinyane. Uthi unopepe madoda esedlalile kwanele silaphela ekhefini nothi bathini bona 1 Buyeshe silaphela sobona sobenze sesibili ukuthi balenze ushintsho abafana bebuyeshe mhlawumbe bathole lapha ekhulumanyisa noma laphana bathini bona angazi-ke kodwa ngibona ngathi-ke kusese-right bathini bona kodwa umqeqeshi uyena waziyo ukuthi-ke uzokwenza njani.